Asimbonanga, asimbonanga uMandela thina. Ake ngibeke nje nosuku lwanamhlanje lubaluleke kakhulu, usuku lokukhumbula nokujabulela nje ukuzalwa kweqhawe lethu lana eMzansi Afrika nomhlaba wonke, utata uNelson Mandela. Kodwa ke mina usuku namhlanje ngizoqala eManaye la ngizobe ngino-minister khona, sikwazi ukubona ukuthi ene sishintsha kanjani impilo ezakhamuzini ezisasembali nasendaweni la utata agcina khona ukwenza ispeech sakhe before aboshwe. It's great. Look across the island into the bay. Sijabule kakhulu ngoba khona khona basivakashele nabantu abakhulu, o-premier nomeya, bazojabulisa iy'ngane, bezozipha izipho la ngaphakathi e-Downing Room. Basakhele i-children's corner labantwana bezohlala khona, bafunde, batadishe, bafunde nama-stories. Sijabula kakhulu namhlanje, ilanga elikhulu kabi kithi, kusindwe ngobethole. Asimbonanga, asimbonanga uMandela thina, laphe khona, laphe hleli khona. La ka eSobantu, eWard 35, kukhona ke usomashishini owakhele ohluphekayo indlu, sobe sonikela ngaleyo ndlu. Kodwa ke ngithi angidlulise nje umyalezo kuwonke umuntu okhona usuku namhlanje ukuthi ke akenze nje na umehluko kumuntu okhona eduze. Akungabi u67 minutes, kodwa akube u67 minutes unyaka wonke. Nginasipeti, anginalutho lokuthi konje ngingathathani ngihlanganise nani, ngenze njani. Ngibhizi ngikhulisa izingane lapha, ngashiwa nazo unina ngo-2003, naye wasishiya emhlabeni ngo-2010. Nation. Qhawe lamaqhawe. Ngidlulisa ukubonga emkhandlwini woMgungundlovu, ikakhulukazi kwe-CPD, kusiyamthanda abathema ngabe befika kimi bangitshena ukuthi bazongenzela lo mzi lo njengoba unjena. Ofana naye. Imisebenzi yakho iyasimangaza, uyibekile induku ebandla, sonke sifisa ukufana nawe. Lolu suku akulona usuku lokuthi liyaqala liyaphethwa, aliqhubeke nje na impilo yonke, umuntu azi ukuthi impilo iyashintshwa kubantu. Thina sijabule kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sishintshe impilo kagogo, simfakele amakhabethe, simfakele nje yonke ifenitsha ukuze naye afane nabanye abantu. I think it was such a combined effort with all the people within Ward 5 and Ward 25. We came together as one and to make bring smiles upon the family in Ward 5, and it's such an amazing feeling and an awesome feeling for us to do this in the name of Nelson Mandela in the centenary celebrations. Ngiyabonga ekhanseleni kakhulu nakumkhandlu wonke, ngiyabonga ukumsunduza, ngiyabonga. Ngibonga nemeya yonke, bonke nje ngiyababonga impela kakhulu, ngiyabonga. Akekho, akekho ofana naye. Akekho ofana naye. Nelson Rolihlahla Mandela.